Hambe bathi hlala bathi hlala le kodwa bathini sizamela. Oh hey ndoda sengicishe ngaduma. Hey, Yiso leso sikhathi mfethu ngizolanda ubungokwami. yazi nje anginamali yazi kwamanje ufike ngesikhathi esini mfethu anginamali. Awunamali? Yabheka. Ngeke mfethu ngifike ngolunye usuku. Sivumelane ngalolusuku lwanamhlanje mfethu. Cela imali yami mfethu singazi sixabane. Kodwa mfethu angizenzanga nami ukuthi ngabe nemali. Obvious if nginayo ngabe nginika manje. Uthi nganqaba ukuthi nemali yakho ngiphethe. Cha mfethu yabona mfethu into yenza siqala ukwenza le business sonke ayinkinga. Ngeke mfethu ngicela imali yami. Mfethu noma nginike iviki. Hayi. Hey ndoda, uyangishaya kubena unkolota? Hayi ngeke, mfethu ungaviki ungaviki man. Ulwa nami ngisho ndoda. Kodwa akunamali ozoyidobha kimi. Ya lokho ukwazi kabe yami. Akunamali ozoyidobha kimi. Futhi angidlanga imali yakho mina. Ngobiza abantu ukuthi bezoyidla la. Akunamali ozoyidobha la kimi. Khathele yini nabafana nina. Thatha advantage ngabafana bami ngizonilimaza mina. Fuck. Namhlanje nazo benkinga. Ufuna ube yimi umuntu uthenga ngiyafona. Ungathi yimi engilahlile. Kanti lo mshana amawanje nje. Kodwa iphutha lami yimi engiphinisa ukubamba lama wifi ama-local lapha. Mara nginayo mina imali yokuthengela konje ngefoni. Hayi mina umshana wami uzongixolela ngeke. Angizongixolela. Hayi. Ngeke. Ngiyamshana. Hayi, yabona lento le uthi ngicele kahle imali yami yabheka. Fika kulo mjida ufaka impango uzongibona kahle. Vele umuntu usedrayivi. Hayi man. Cela imali yami mfethu. Ehlani khambona. Cela imali yami mfethu. Ngifuna imali yami. Baba ngithi. No man. Ngifuna imali yami no man. Follow. Ayeke usayithola imali yakho. Suka khona uzoshaya isicimo. Ngiyaxolisa bafana, ngixolisa ngicela kahle imali yami. For lokho pampili. Yimi nongishaya u5. Abeke uyithola imali yakho. Unefuthi hamba la. Ngihamba kanjani imali yami engayiphethe? Awuze ngathi awufuni ukuhamba yabo. Uthi khambe mina. Awu baba. Ngathi akuhambanga kahle. Hayi nawe hamba udlelela le ngibona isicelo. Manje ngicela amazimba. Hayi wena ngumalume wakho menginama snacks kuphela. Angiyeni umalume wakho hamba la. Hey abashaya. Ngincintshe ingane yakho sisi yami snacks uthi ngithini baba? Ngena mina engane kaSisini. Anganama snacks wami mengingafuni ngawa ngifuni. Le ngane ngazi mengiphethe ama snacks kuphela. Akunani okay bafo uma ushonisa omngaka endaweni ngakho uzothenga into esichibhile kanti. Cha yabona ngathi uyaphapha ke nami mntakama. Ngathi uyaphapha nawe. Ayi manyanya ngiyadlala ngicela ungiphe ama snacks wami. Awu usuyawafuna lama snacks ashibhile. Akunani mos. Kunani? Angifuni. Hawu. Hlala kanjalo nobustinge. Nempilo yakhe upside down. Ngadla mina yo. Awu, hola ndoda. Ntwana yami, ngathi uyazi ungasibona kanjani. Hayi, hleze wena ungibamba inkunzi hayi. Hayi ntwana, yazi ntwana ngithanda ukubamba inkunzi nakho into ezenzakalelayo yari ntwana for lokho mfethu. Ntwana yo uyangichaza le phone yo ntwana. Bangithengele nezolo le phone so uyayithatha. Ntwana angithanda ukubamba inkunzi ntwana. Hayi mara wena ngiya-understand ntwana. Wena usebenzisana nami uyangicabangela kahle. Njalo mangithi ngiyacinga kunamuntu kodwa wena uvela uqhamuke nezinto efresh. Nazodwa namdala ntwana yami nazo. As long as awatholanga imali yami nama chips wami. Ngathi uyazi ngigawulekile. Hayi yawenza ntwana wenza. So uthatha yonke into hayi. Letha ntwana. Yabona ntwana yami ngugaya ihlungu ntwana yami. Kuze uphile la kamnandi. Kodlala ngalento ayibole inhlabathi le. Yonke ngakho bedlala. Angazi udlala ngamafoni, udlala ngeimali wena uthi wena uyisigwili phela Elon Musk ne. Ntwana yami khululeka ntwana yami. Hayi. Kuyolunga ntwana mawajayeza ukudlala ngalezi zinto kodwa. Mhlawumbe into zakho zoba grand ntwana yami. Wena usuku grand ntwana yami.
Hayi, indlela yakho ntwana. Tana tsatse lakho wona sonke. Nakho mshana. Akustress lokho. Asanibona malume. Asawona mshana. Malume ngizolanda ungakwami phela. Maybe eziphi ukunga kwakho mshana? Malume ifoni malume. Ufuna ukukhumbuza izinto zakudala malume. Danke mshana. Ukhuluma kahle izinto zakudala. Sekuphela itsiko zu10. Mara ngisayifuna la leyo phone. Okay, cokuza ke. Isibhamu sona wasithola ke. Cha mshana ngitholanga. Uyazi mase umdala nedinga eziningi. Na malume njalo hlezi unetori wena itori malume malume. Mshana muzo ngibangela isicefe mshana. Yazi asikhulumi ngokunye. Sikhulume ngokunye kwani malume. Mshana sizongibangela isicefe. Malume malume. Yeah, sure. Haya, sibona ngamoto. Cha suwami sengizangihlezi ogadile lapha igesi. Hayi. Iphuma kanjani mfethu imoto yami ihlezi ukhona lapha ya. Hawu mfethu, Hamba. akusuke lo mashonisa omusha la endaweni. Mfethu uyena. Mina yonke into engifunayo unayo sidalwa nje malume wena malume Mshana ngibangela isicefe mshana. Ngeke mshana. Futhi asini usahleleleni la. Ngisahlelelena mina singahamba njalo ngihlupha nomalume. Yenza kahle mshana uhambe kahle. Into angazakuyidlala ngomhlabathi angazi wena uspecial ngani odlala ngefoni. Mina ngiyani ngehlaba